nakhuluma sithi khona ezikabhoqoli studio lapho khona sikuphathela amaqhawe akho mfowethu sikuphathela izinkaka sikuphathela amagagu njenganamhlanje nje kuphela uShoni Mantindala mfowethu umkhovi uyacasula khona kuboleka umhlaba uyalingana mfowethu mazondo maningi kube kuthiwa namathela ngaba ngasabonakala umfo wafakula esiphelele Ewu kulukuthi aweshe banomzana sheba Pemba mfowethu uyaphila kodwa siyaphila mfowethu njani siyaphila mfowethu siyaphila kumaxhaphethu mfowethu kumaxhaphethu kumaxhaphethu ngempela mfowethu masikhuluma ngomroza mfowethu sikhuluma ngomuntu osabalele kwi-social media ogcwele kuyo yonke indawo mfowethu awuthi qaphu mfowethu uthi halamuzi kumuntu njengamanje othi ngiyaqala lobuzo mfowethu masikhuluma ngomroza sikhuluma ngomanje masikhuluma ngomroza sikhuluma ngosithembiso Alex Fakude ekhaya kube kusemkhuze kwamalume wakhe kwamvuka esibhotsheni osebenza kakhulu namaqembu amaningi kwaMaskandi wasebenza nangasemkhuze nangu nje ukhona umfowethu umzuzimani usebenza kakhulu kwasemkhuze kwahamba ke ngase ngimkhipha inqola lakhe wokukhula kwakhe kodwa sikho lapho njengamanje indaba ingomroza umroza mfowethu inkabi nje esencane eseke yenza okukhulu kuMaskandi lathi Qongo Van Dam ithebe ebuya thaba amaphoyisa so njengoba ikhona ethaba amaphoyisa hayi ngoba ilwisana nomthetho ingoba iyanqokola njengaqalatha asobula Van Dam kwangamanqoko namanje ithi ayapha amaphoyisa nakhona amanqoko siyadlala idlala sinsizwa ngifuna insizwa ibe namandla yabona so namanje ubuka nje lo muntu lona ngamkhipha inxiwa wahamba kodwa manje sila states manje ngihamba nayo yabona kodwa ukuthi lento yobujongo yokukhula ayona impi sisengomeni lapha siyakhulisana yabona bakhona umkethe zikhona insizwa olinto zikhona omapitswana bakhona odesha sobdeshasi into zakithi zonke abantu basibona sikibambela mfowethu so nje mfowethu ukuthi siyabonga nokuthi nje sithola ithuba lokuthi sibe lapha emcimbini wendidane emcimbi angiphinde lapha ngizwakalanga ngani emcimbini wendidane siyabonga ukhandwe ithole nendidane lokhu kusinika ukuthi okushuthi esikwenzayo akusobe kwaphela uyabona kodwa kuyodlula kwisizukulwane ngesizukulwane yebo mfowethu yabona futhi asikubingelele yebo nginibingelele bafowethu nibingelele umzuzu wamathenjwa bafowethu siyabonga ukuphumelela kulo mcimbi wamageza siyabonga bafowethu kakhulu ukuthi sivele la ekhaya yebo samanje singamla jika isihamba sajidla ke umrozo mfowafakuthe yebo Mfokafakude kulezinsuku mfowethu udla magalane mfowethu ku social media yonke kuthiwa yapha amaphoyisa umsulunganile ubiza amaphoyisa induni ibuza izinsizwa mfowethu sichumana ngempepho lamandla angaka mfowethu nalomsoco ongaka obuye ngawo uFakude ke wami umnyamalala mfowethu hayi khona manje hayi uyalwa mfowethu yile kunikeza lamandla ngaka no mfowethu ayikho kunika amandla mina into enginika amandla izitha zami izitha zami mayingekho ngiyakhohlwa uma zikhona ngiyesaba ukuthi zongithola ngilele so makunyakaza zona ngiyavuka mina ngiyabaleka njengonogwaja awulali makhona izinto so ngiqonde ukuthi nami anginamandla lento engiyenzayo ikhono lami isipho sami engashare namuntu uyabona even azokwamuyamangaza even noshuni engudlalayo ushuni wami yabona abantu abaningi maskandi bavela ngoshuni babantu yabo mina ngivela ngoshuni wami waze wadlala abanye abantu ushuni wami bewuthanda baphumelela futhi ngoshuni wami ngisaphila esengifisa okukhomba ukuthi kwami akufani nokunye umuntu mina ngimnyama ngebala kodwa ongibheka kahle ngibhekisise mina akuyena umuntu mina ngokamdala uyabona mfowethu ngiyabonga kakhulu kanti nje kule TV yala ekhaya ngendlela engiphathe ngayo kwenza kabhoqo yabona kabhoqo mfowethu kabhoqo ngathi ngiyafisa ngayifika ekhaya kabhoqo kukhona ngisafisa ukubatshela kabhoqo ngempela awuyena Mana mfowethu ubungabonakala emcimbini eminingi mfowethu kaMaskandi kodwa manje siyakubona ubuye ngibona ikhanda lakho lapha kwimpucuzeko Maskandi Festival liyavela akathi izoqhubeka futhi livele kweminye imicimbi kusho ukuthini lokho mfowethu kwenzakalani liyabuyisa no futhi ngicabanga ukuthi ngokuyikhandla kwami kabanzi ngikhanda ngomsebenzi wami nakho lami ngingancofanga umuntu ngishaya ingoma eclean
saxhumana ngempepho nesitala sami ya ngaxhumana ngempepho nesitala sami thema ngixhumana ngempepho nesitala sami yafuka ingoma yaphenduka ngathi manje ake ngiyeke into eyiningi ake ngihlale empepheni ngithi ngiselapha nangishiya khona ngiyaphanda ngiyaphusha ngiyazama nempilo ineyisela kodwa ngiselapha nangishiya khona. Wena masikhuluma ngomloza sikhuluma ngomuntu owaqopha umlando mfowethu wavula amasango. Ngibona nje unyaka usuyanqanyulwa nje mfowethu wena waphendla leyo ndlela. Mntaka mama ngempela but nazo ingane zami nazo ngangihamba nazo. Lengane lezi ngisebenzana ngo-2008 sise-Faraday. Lengane kwaya ngahlukana nazo ngonyaka ka-2014 kanti senzoshaya unyaka. Lengane namanje ngiyangimangaza ukuthi ngiyithole umculo kaMaskandi sawucula namanje okusho ukuthi le mbewu engayitshala kubona yamila yabona mfowethu so mfowethu nje ngazama nami ukuthi ngikhombise ukuthi ngangahloswa unyaka kodwa lokho akusinto engihambe ngiya ngawo namanje into efuna ngiye ngawo mina iyodwa nje manje ukushaya ingoma uculela abantu hayi ukupikela abantu hayi indaba zabantu. Umroza uthini mayebu ukhula kaMaskandi ukhule ngaleli izinga okhule ngalo nawe siyakubona uyongena kwi-million manje isupport engaka mfowethu ungathini kuyibongela kubathandi bomculo kaMaskandi nje South Africa yonke. Mina ngiyabonga kakhulu nje ngibonga iqiniso labaculi bamaskandi ngibonga iqiniso kakhulu abaculi bamaskandi bakhombisa iqiniso kimi ngoba umculo wamaskandi bese ngifuna ukuyeka uyabona nesimo sokuthi mina angeke ngisebenza ngomaskandi phela empilweni yami ziningi incwadi zokusebenza mina ngasebenza ngalusa inkomo zomuntu mina ngaqova idini mina ngadrive truck ngiphilisa ingane zami kodwa ngithema ngabe ngithi umculo wamaskandi ngiyawuyeka bathi Mroza ungawuyeka umculo wamaskandi kodwa into esiyifuna kweni yodwa sifuna ingoma ngathi ake ngiyeke ibonga ake ngishaya ingoma napha ngagibela engomeni into engiyenzela abathandi bomculo mina nginaye kumlandeli mina nabathandi bomculo kaMaskandi mina ngithanda ngishaya idada ngisho ngayo intshonalanga ngeningizimu ngenyakatho mina ngithanda lonke izwe ngoba ngiyahlabelela uyabona Uyahlala engomeni yebo uyabona so yefowethu baculi bonke bakaMaskandi bephelele bonke ngiyabonga ngiyabathanda ahlalele engomeni ahlale nje engomeni hlale kodweni hlale engomeni uyabona yizi mngani yebo mfowethu singasho ukuthi sibonga umfowethu uFawuthi sibonga usibari wami ke mina ngoba uthanda ekhaya siphinde futhi nengoma sibe sonke futhi engomeni soyela kudala nje sasibambile cha into engiyifisayo mina kakhulu bafowethu nokuthi ke cha sifisa ukuthi bafowethu basupporte kakhulu abathandi bomculo kaMaskandi basupporte futhi nebhola lethu balibeke futhi baqashe futhi emcimbini bangalivaleli ngaphandle yabo ngoba ingoma yalo iclean kakhulu bafowethu siyabonga ke nawe sesixhumana ngempepho nabazali awu kodwa bafowethu intoni ibiza insizwa umhlathi kanini biza amaphoyisa siyabonga siyabonga